Polygamist and businessman Mseleku surprised his wife MaCele and thanked her for her support. He said that she is the epitome of loyalty. MaCele also expressed gratitude for what Mseleku did for her. Do let me know what you think in the comment section below. Namhlanje sijabula kakhulu ngomsebenzi omuhle owenzayo. Le family lapha eGcilima la kuzalwa khona ngithuma wakho. So uthe uzoqala khona. So siyabonga. Bese ngikhohliwe lokho. Yeah, so thank you so much. Nisibingelelele khona. And then nibatshela ukuthi siyabathanda. Nawe siyakuthanda kakhulu. Umsebenzi omuhle owenzayo. Ngiyacela abantu abaningi abafuna ukusebenza nawe baphakamise izandla bakusapothe. It's a good initiative. I know ukuthi this is great. And siyabonga to our king mother indlonkulu MaCele ngokuthi senze into enzeka and nabo bazolithola ukusindisa. And I was touched ngayilalela ivoice note yalo mama ethi waphila kanzima ekujulile. So please yeah kodwa siyabonga kakhulu ke nihambe kahle ke uNkulunkulu anisise. Siyabonga nase siyajabula ukuthi sabantu besifazane sikwazi ukumbheka lo mama kahle kahle nami angimazi. Sobe siqala ukumbona sobe siqala nje